أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتم من خلق السماوات والأرض ليقولون الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Ngicela uAllah abusise ukufunda kwezwi lakhe noma ukulalelwa kwezwi lakhe. Sengathi angasipha amandla, asivule amehlo, asivule ingqondo. Uma uAllah ekhuluma silalelisise. Bese ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Abanye abantu bangamangala bazibuza ukuthi why njalo lo muntu mangabe ezofunda iQuran athi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ngisasho namanje thina Muslims ayikho neyodwa into esizenzela yona ngaphandle kobufakazi noma komnyombo walapho esiyithatha khona. uAllah kusho yena kuQuran, فإذا قرأت القرآن uma ngabe uzofunda iQuran noma ufunda iQuran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Cela uAllah akuvikele kusathane ongathandwa noqalekisiweyo. So ngiyacabanga ukuthi uyakhanyelwa ukuthi kungani njalo mangiqala ngithi ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Yonke into esiyenzayo bismillahir rahmanir rahim. Konke esikwenzayo sikwenza egameni likabani? Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Naloko sikufundiswa uAllah nako futhi ukuthi yonke into esiyenzayo igama lakhe yilona okumele lihambe phambili nomusa wakhe nesihawu sakhe. Khona zonke izinto zizosilungela. Ngiyacabanga ukuthi uyakhanyelwa ke manje. So le verse le engiyivule la wallahi ikhuluma ngawo wonke umuntu. Ngiyafunga ngegama lika Allah ikhuluma ngawo wonke umuntu. Muslim, Mnazaretha, Mkristu, Mroma, Mjuda, Hindu, okhonza idlozi, inyanga, isangoma, othwele, ikhuluma ngawo wonke umuntu. Wena ke ngizothi mangikhuluma la uzobe wena kusuzinuka amakhwapha. Mangabe uyimuslim uzobe uzinuka amakhwapha ukuthi wena umephi naleli verse. Uma ngabe wena uyiNazaretha uzobe uyinuka amakhwapha ukuthi umephi naleli verse. Ma uwumKristu uzobe uyinuka amakhwapha ukuthi umephi naleli verse. Ma uwumwashtawa uzobe uyinuka amakhwapha ukuthi umephi ngaleli verse. Uma ngabe umRoma uzobe uyinuka amakhwapha ukuthi umephi ngaleli verse. Uma ngabe uthwele uzobe uyinuka amakhwapha ukuthi wena umephi ngaleli verse leli. Uma ngabe ukhonza idlozi, uma ngabe uyinyanga, uma ngabe uyisangoma, uma ngabe wena uthi uNkulunkulu akekho nhlobo uzobe uyinuka amakhwapha ngaleli verse. Nami nawe lalela ukuthi uAllah uthini. Wala in sa'altum, uma ungabe ubuza wonke umuntu. Uma ngabe ubuza wonke umuntu, subhanallah. Futhi uma ngabe ubuza wonke umuntu, man khalaqa as-samawati wal ardi, ubani umdali wamazulu nomhlaba. Mawubabuza lowo mbuzo loyo, ubani umdali wamazulu nomhlaba, uAllah uyakutshela ukuthi baphendula bathini. La yaqulun Allah, la yaqulun Allah. Bonke baphendula ngempendulo eyodwa bathi uAllah, bathi umdali weinto zonke bonke. Alikho Nazaretha ongalibuza ukuthi ubani odale amazulu nomhlaba likutshela ukuthi uShembe. Akekho umKristu ongathi mawumbuza ukuthi ubani odale izulu nomhlaba akutshela ukuthi uJesu. Akekho umRoma ongambuza ukuthi ubani odale izulu nomhlaba akutshela ukuthi uMaria ocwebileyo. Akekho umwashtawa ongathi mawumbuza ukuthi ubani odale izulu nomhlaba akutshela ukuthi uJehova. Akekho.
Okay ke ngoba uJehova ke eBhayibhelini uyaye ayamaniswe sengathi uNkulunkulu mhlawumbe ama watchtower ngasho ukuthi uJehova kodwa nje igama elistraight lithi uNkulunkulu umdali. Yayibona? Alikho iHindu ongathi mawulibuza ukuthi ubani odale amazulu nomhlaba likutshela ukuthi uRamayana or uRama or uShiva or uKrishna or uGanesh. Alikho neli1. Ayikho inyanga noma isangoma noma ubani okhonza idlozi ongathi mawumbuza ukuthi ubani odale amazulu nomhlaba akuthela ukuthi amadlozi akhe noma amadlozi akubo noma okhokho bakhe noma omkhulu bakhe. Akekho. Ngisho nomuntu othwele mawungambuza ukuthi njengoba uthwele nje wena ubani odala amazulu nomhlaba akekho ozokuphendula akuthela ukuthi inyanga yami lengithwalisile noma inyoka yami lenginayo noma isigubhu sami lesenginaso lapha ekhaya. Akekho noyiwani ozokuphendula kanjalo. Kodwa Allah uthini? La yaquluna Allah. Bonke bazokuthela ukuthi uAllah odale yonke into. Amazulu nomhlaba. uAllah uthi mangabe besho kanjalo, qulil hamdulillah. Wena yisho ukuthi udumo lonke lumfanele uAllah. Oh kanti bayalazi iqiniso. Benza ngamabomu umthetho bayawazi. So wena ke Muslim nawe shaqa ke manje obhizi nebhida. Ithini kuwe leli verse leli? Ithini kuwe leli verse leli wena Muslim obhizi nebhida? Wena mNazaretha okhonza uShembe lithini kuwe leli verse leli? Wena mKristu okhonza uJesu lithini kuwe leli verse leli? Wena mRoma okhonza uMaria ocebileyo lithini kuwe leli verse leli? Wena mwashtawa okhonza lomgulukudo uJehova lithini kuwe leli verse leli? Wena okhonza amadlozi, wena nyanga, wena sangoma, nawe wena ongayona inyanga ongasisangoma kodwa ukhonza amadlozi lithini kuwe leli verse leli? Wena othi uNkulunkulu akekho lithini kuwe leli verse leli? Uyinuka amakhwapha. Uma ungabe uyiMuslim uzenzelani izinto ezirong ngamabomu? Kungani uindulge wena kubhida? Wazi kahle ukuthi lento oyenzayo leyo wena irong. Walla ebekutshela ukuthi uyena kwaleyo bhida leyo oyenzile idalo oyenza idalo Allah. Ukuthi akuteste ngayo kodwa wena uyaqhubeka uyayenza. Uyenzelani wazi ukuthi wrong? Ngoba Allah uyanitshela ukuthi iharam into wrong iphambi kwena ayifihliwe isobala. Nehalal futhi phambi kwena ayifihliwe isobala. Kodwa between the two there are doubtful matters. Stay away ke wena, hambela kude nama doubtful matters. Bid'ah is not doubtful, straight is leading you to hellfire. Muhammad sallallahu alaihi wasallam uyishilo leyo ku hadith akazange ayifihle. Qul atiiu Allah wa atiiu ar-rasul. Lalela uthobele uAllah nesithunywa sakhe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam. Uma ngabe uthi wena uyamthanda uAllah, landela izimfundiso nezenzo zika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uma ngabe lamabhida la eniwenzayo ngempela niyazi ukuthi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam kanye namasahaba wonke ayephila nawo awenza lawo mabhida layo, bafowethu nodadewethu bambani iqinise, bambani ngezinyo lomhlathi nibambe ningayeki. Uma ngabe niyazi ukuthi ngempela lamabhida la eniwenzayo wawenza naye. Ngoba mangaba kawenzanga eneniyazi nenza ngamabomu umthetho niyawazi. Wallahi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uthi nonke niyesihogweni yena ngeke azanikhulumele. Anguphindele. Uma uqhubeka nebhida ngamabomu so uyazi ukuthi ibhida uyaqhubeka nayo. uRasulullah sallallahu alaihi wasallam uthi wena uya esihogweni wena awukho ohlwini lwalabo bantu labo azobe ebakhulumela ukuthi uAllah abadedele esihogweni. Kukuweke mfowethu, kukuwe dadewethu ukuthi wena yini oyikhethayo. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. So Allah uthini? Bal aktharuhum la ya'lamun. Iningi laba bazi. Allahu akbar. Sengathi uAllah angasenza sibe kule group yabantu abaziyo. Ngoba Allah uthi iningi laba bazi ukuthi lonke lemsangano le abayenza wrong, bayitshela ukuthi bayezinto eziright. Especially le ahlul hawa le ahlul bid'ah. Labantu laba benza ibhida nalabantu abalandela inkanuko zabo abazikhohliwe nje beyitshela ukuthi into abazenzayo ziright.
abayikhohliwe nje beyitshela ukuthi lento lezi ezirong abazenzayo yize ezibasondeza ku-Allah subhanahu wa ta'ala. Shame Benoni next to Boksburg. Udlala ngesikhathi sakho, uyazikhohlisa. Basobha ku-Allah uthi ngikubhekile. Yonke lento leyo yenzayo ngikubhekile. Anginandaba ke seningangithuka ke ngigcine la ngithanda khona, ningizonde, ningikhulume kabi, nenze ini yonke lento nisho, kodwa mina into engintshela yona is from the Quran. Wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.